Lezi izindaba ze-1K ZNTV ufundela usamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. AmaNazaretha ambathe isigodlo kwakhangela amankengane kontola ezansi kulezindlu kwaNongoma kanti ke konke kumngomumo ngeComrades Marathon. Abephume ngothulwa amaNazaretha sebuhleni kwinkonzo yesabathi bibanjelwe kwesigodleni kwakhangela amankengana lenkonzo kubehambisana nenqophamlando ukubhajadiswa kwesilo indlulamithi emakhosi okuzokwenziwa ngumholi amaNazaretha sebuhleni uNyazi kusasa. Izikumbi zamalunga ebandla lamaNazaretha ziphume ngobuningi bazo ukuzoba ke ingxenye yenkonzo yangesabatha eyandulela leyo yangempela sonto elilandelayo yenkonzo yaminyaka yonke ebanjelwa eLinda. Oyiso lesile shamthetho umntwana osimphezulu uthi ke kwaba isivumelano sabakhona phakathi koNyazi lweZulu kanye nesilo esabuza ukuthi ke impela sonto yokuqala inkonzo ivulwe esigodlweni kwakhangela. Lolu suku namhlanje lusuku olukhulu ngoba lwesivumelwano kwaphathwa abantu abadala ababili phakathi kwesilo esebuzile uMdlokombane nesilo noNyazi lweZulu ukuthi ngoba siyazi ukuthi ke kuthi njalo ngoJune ibandla lamaNazaretha nenkosi yawo uNyazi lweZulu bahambe baye eLinda. uMdlokombane ke bavumelana noNyazi ukuthi kuyothi njalo makuvula inkonzo yaseLinda impela sonto yokuqala iyona le eyovulwa ngayo lapha wakhangela bese ke amanye impela sonto ezilandelayo sekuhanjwa kiwa ke eLinda. Kusaqhuba khona lapho ukuthi isivumelwano sababe benaso ingonyama ebuzile noNyazi lusaqhubeka lapha ekutheni njalo ukuthi makufika leso sikhathi lesangoJune kuqala inkonzo lapha wakhangela iyeke leyo nkonzo leyo. Umntwana uqhuba uthi ke inkonzo yakulonyaka izobe ingehlukile kwamanye njengoba kuzoqhupheka umlando kubonakala ukubhadadiswa kwengonyama isilo uMisizulu kwazi lithini nokulindelwa kwenzeke kusasa ngesonto kanye nokubhadadiswa kuNdunankulu wamaZulu. Kodwa leya kulonyaka inomehluko omncane ngoba njengoba sazi ukuthi ingonyama yethu yawukhetha ibandla lawaShembe phambilini yakabiyo ngisho nengonyama sewumntwana yalikhetha ibandla lawaShembe namanje sekuhambe kwazafika ekutheni ize ifisi ukuthi ibhabhadiswe. Usuku olukhulu ke iweekend enkulu ke le ehlukile kwamanye ebandleni lawaShembe ehlukile kwamanye esizweni sikaZulu ngoba akekho ngathi kwabona ingonyama ibhabhadiswa. Sonke kusikulindele ngamehla abovu ukuthi sibone ingonyama ibhabhadiswa ngosuku lwakusasa. Hayi namhlanje inkonzo nje kuphela ejwayelekile kuzoshunywa kuzokhonzwa kuphele bese kusasa ke ingonyama besambe yongena emanzini. Lo msebenzi ubaleka kangaka ulethe ubayede wathi awuzela isigodlweni kodwa inhloso yawo ukuba kubhabhadisa ubayede khona la isigodlweni noNdunankulu wayo yikho ke size lapha ke size ngobayede bese sikwazi ukuletha umthandazo namhlanje kusasa ke kube kusingathi ubayede ke ebhabhadiswa kusasa lezo zinto ezibalekile umhlaba wonke kuphelelela njengolapha nje wonke umhlaba usho kuphi la shamaponda agcwelela shamaswazi agcwelela ubesuka khona nje eSwazini agcwele lapha kodwa manje obalandela uNyazi lweZulu ubaluke kakhulu ngoba lokhu umlando lokhu namhlanje ubhabhadisa ubayede akaze kwenzeka kuumlando kakhulu esisho ukuthi nani nobani ke uzile wazobuka lo mlando lo wenzakala namhlanje ilo mlando ke khona namhlanje nobani uzowuthatha ahambe lawo. Kungokuqala ngana ke kube kubhadadiswe isilo lokhu ke kuyingqophamlando emlando namaZulu kanye nowebandla lamaNazaretha. Umnyango ozokuhlaliswa kwabantu kanye nemisebenzi yomphakathi kwaZulu-Natal uqhubeka uhlelo lwayo Operation Siyahlola lokwakhiwa kwezindlu kwezomxhaso kwaMpunzana kwaNongoma. Ungqongqoshe lomnyango Sipho KK Nkosi uthi ke ziyinkulungwane eyodwa izindlu kulindelwa ukuba zakhiwe kule ndawo njengoba ke ezingama300 seziphothuliwe ngaphansi kwesigaba sesibili somkamo. Lo mkamo wokwakhiwa kwezindlu kwaMpunzana kwaNongoma eMpunzana Building Project uholwa ke umnyango wezokuhlaliswa kwabantu nemisebenzi yomphakathi esifundazweni kwaZulu-Natal wethulwa uNdunankulu wesifundazwe eKwaZulu-Natal uNkosikazi Nomsadube Ncube ngonyaka wedlule. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni saKwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi uqhubeka umkhankaso kaOperation Siyahlola ngokwakhiwa kwezindlu kwaNongoma ezingu300 kwaMpunzana kwa21 kwaNongoma
osekuphothuliwe kanti ukwakhiwa kwazo sekungenele esigabeni sesibili. Lo mkamo wakhiwa kwalezi zindlu kule ndawo udleka imali ngo-2.6 billion rand. Lezi zindlu ezizokwakhiwa zizoba ngu-1000 sezizonke zakhelwa kumphakathi osemahodeni amathathu kumasipala kwaNongoma. Ngqongqoshe uSipho KK Nkosi uthi ubezohlola indlela okuqhutshwa ngayo ukwakhiwa kwalezi zindlu kule ndawo okulindelwe ukuba kwakhiwe izindlu zo-1000. Kuningi ke ngakwenza kodwa kokunye kwangizokwenza kwakufanele ngizothula ihousing project yezindlu ezu-1000 esezathulwa esesazakha ku phase 1 wezindlu ezu-300 and ngalolo suku ngangizothula uphase 2 wezindlu futhi ezinye zika 300 okusho ukuthi makuphela le phase sobe sakhe izindlu ezu-600 and kusho ukuthi sobe sakweleta abantu bala e-21 ezinye futhi izindlu ezu-400. KK Nkosi uthi nakuba kushesha ukwakhiwa kwalezi zindlu zomxhaso kodwa kunengqinamba yokushoda kwezinsiza zokwakha kwaNongoma. Andikade ke ngizokwenza le operation siyahlola ngahlangabezana nokuthi ucontractor noma esebenza kahle kodwa ikhona ingqinambana ezikhona kulama project lana esinawo ikakhulukazi la eZululand. Inkinga enkulu la eZululand ukushodwa kokusupply okakhonkolo. And kuneyinkampani ezimbili nje ukuphela ezisupplya uconcrete la bese kubambezela ocontractor emsebenzini wabo. Ohlomule kulomkamo wokhelwa ke indlu wakwaNtambakazi kwaNongoma umnumzana uAlpheus Mthembo oneminyaka 86 ubudala uthi ujabule ngokweqile njengoba ke manje usezoba nendlu azohlala kuyona yena nomndeni wakhe. Ngibonga kumhlophe njengehle bathi zolwandle. Bengihlala endaweni embi kodwa inhle kodwa ibimbi ngoba ngingenayo indlu ngingenalutho. Namhlanje sengibona ngathi nami kanti ngingumuntu ngoba ngibona nakho nathi khona abangisizayo bangeseke uNkulunkulu abathumileyo kuyi. Izindabeni ze-1KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu kwaNongoma. Asithi hulu kuqedo lo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamkeleke mbukelo usabukele zona indaba ze-1KZN TV nazo kuyihlokwana kuyizona ehamba phambili. AmaNazaretha ambathe isigodlo kwakhangela amankengane kontola ezantsi kulezindlu kwaNongoma kanti ke konke kumngomumo ngeComrades Marathon. Sekubalwa ke amahora ngaphambi kokubeka uqala umjaho waminyaka yonke weComrades Marathon. Lo mjaho wama-49 uzosukela eThekwini uyophethe eMgungundlovu kanti ke uneminyaka emihlanu wagcina ukushintsha njengoba ke waphazanyiswa isifo sobhubhane le-COVID-19. Imeya uMasipala uMsonduzi uMzimkhulu Tshepola uthi ke kusho likhulu lokhu kubona kanti ke konke sekumngomumo kwamukela abasubathi kanye nezivakashi. Konke sekumingomumo ukuthi kuqale umjaho weComrades Marathon ngesonto ozobe usuka eThekwini ulibangise eMgungundlovu kanti amenhlangano yabasubathi KZN Athletics bathi lo mjaho ukhethekile. Umjaho wagcina ukuza eMaritzburg ngo-2019 uzokhumbula ukuthi ngo-2020 no-21 yaphazanyiswa uCovid. Ngakho ke in as much as kubukeka sengathi yayakaningi eThekwini, it aligns well for us ngoba lega 2020 lo nyaka esikuwona u2024 izoza eMaritzburg kuzobe koka 49 ize eMaritzburg mase kuthi ngonyaka ka2025 iye eThekwini kube oka 49 iya eThekwini mase kuthi ngonyaka ka2026 inyuke ize eMaritzburg kuzobe sokoka 50 iza eMaritzburg kanti kuyobe kuyi race ka99 mase uthi ngo-2027 kube oka 50 iya eThekwini kodwa kube i-race ka100. Ngakho-ke the stars are aligned. Sicabanga ukuthi abagijimi bazokuthokozela kakhulu ukuthi okuyiyona race enkulu izoya endaweni ezobanikeza indawo enkulu yokuqedela kuyona. uMasipala uMsunduzi uthi uqinisekisile ukuthi imigwaqo isesimweni esilungile. Bazokujabulela ukuba la edolobheni lethu. Ohlangothini lwethu siqinisekisile kuqala ukuthi iroute ukuya la iComrades Marathon yophelela khona isesimoyeni. Ngokwazi ukuthi kukhona ababuye bafike ngezinye izikhathi
masikhuluma ngokuba sesimweni seruthi sikhuluma kuqala ngokuthi akekho ozogijima kufuna avika ama-potholes awekho kwiruthi eComrades. Akekho ozogijima makukhona abafika sekumnyama la edolobheni ozohamba endaweni ekufuna ahambe kufuna negotiate ngoba nakho kumnyama una doubt ngezokuphepha kwakhe. Kodwa asicinanga lapho la kwama open spaces khona kwiroute ngokomthetho siyenza isiqiniseko sokuthi sisika nje u3 meters kuphela kusuka emgwaqweni. Kodwa kulokhu sithe ukuvula senzelana ukuthi imndeni ama-clubs nama-supporters bakwazi ukuthola indawo ezikahle la bengahlala benza ama-picnic bezocherisha nabantu babo. Kanti kunxuso abazobe bezobukela ukuthi bashayele ngokucophelela njengoba kusaqhutsheka nokulungisa umgwaqo onguthela wayeka u-N3. Ezindabeni ze-1KZN TV ku-Enda Dube eMgungundlovu. Amalungu omkhandlu Nkosi kaMthiyane kwaSokhulu asola kohlalo weSokhulu Trust ngokungatholakali kwenkokhelo yemali yomkhandlu weNkosi esevaleleke iminyaka emibili eqhamuka kwenkampani yezokubeka phansi RBM esebenzisa umhlaba wakwaSokhulu. Le nkampani ifaka izigidi kulesi sikhwama minyaka yonke njengokesivumelano sokusebenzisa umhlaba weNkosi. Imayini ka-RBM ingenye yalezo kwezinkulu nezingenisa kumnotho esifundazweni KwaZulu-Natal nasezweni lonke. Yakhelwe kakhulu umphakathi osendaweni yasemakhaya njengoba ingaphansi kwesizwe sakwaMthiyane. Ngaphansi kwemigomo wokusebenza kwezinkampani ezindaweni zemiphakathi kumele imiphakathi ihlomule kulezo nkampani. Kodwa kunjalo kumphakathi waSokhulu njengoba ke kunenkombakombane ngezimali ezikhishwayo ile nkampani kumele ke ziyeke emphakathini. Isizwe sakwaSokhulu sisenkingeni. Inkinga engangokuthi sicela nohulumeni angenelele uCopter. Sicela nomphathi uRBM MD angenelele kuze sihlale etafuleni singaze mhlawumbe into siyoyilungisa mhlawumbe ngamamashi sivala imigwaqo sivala imayini. Asifuna ukuphazamiseka ukuthi kuze kuphazamise umphakathi kuphazamiseke ngisho abasebenzi baRBM kodwa uma kuya ukuthi abafuni ngoba besicela thina special meeting. Sathi asibe ne special meeting kuze uRBM ahlalela asho ukuthi uyahluleka ukukhipha imali yokukhokhela indleko zabantu abasebenzile abasebenzi omkhandlu amalungu omkhandlu asebenza ngoba asebenza umsebenzi wesizwe. So uma behluleka uRBM asho phela ukuthi hayi le mali akasafuni nayo le mali beyifaka ngoba njobe emayina esizweni seNkosi uMthiyane nje le mali lena ayicelwa kuRBM. Le mali isemthethweni umthetho wezokumbiwa ukuthi umuntu uma emayina endaweni yeNkosi akabuyisele phela lokho kwepercent endaweni ukuthi isizwe nesizwe sikwazi ukuthi sisebenzise lawo ma resource. So ingakho sithi ke njengomkhandlu kaSokhulu sikhathazekile sicela uCopter ke asondele kulolu daba. Kulona lonke lolu daba umkhuba usekhaya. Inesandi trust ngoba njengamanje nje mina ngifonele uhlalo chairperson ubaba uMthethwa ngimfonele cishe 2 months 3 months ngikhuluma naye ukuthi cha mayingena imali akukhokheleke phela bonke abantu ababakweletayo bese bona after mase bekhokhele abantu ababakweletayo bese beresign bephuma behambe bese bewushiya itrust kaSokhulu kwazi ukukhetha iboard entsha itrust entsha ngoba vele kwabona basathembekile yonke into abayikhulumayo ayinalo iqiniso awukwazi ukuphatha imali yesizwe ukhuluma ubaleke ukuchaza ireport uyichaze ngokweqiniso phela uphethe imali yesizwe ufuna ukuthembeke izathenjwa lezi namhlanje eseyibaleka nereport. Eziphendulela usihlalo weSokhulu Trust uBongophile Mthethwa uthi kuyishwa ukuthi ke kushawe idonsayo njengoba ethi ke lamalungu omkhandlu wasola ngokuthi kagijimeleke kobe izindaba ngoba uye kusekhaleni lokulwa kudaba lwenkokhelo yemali yesikhwama kwaRBM futhi uyazicitha ke izinsolo ezibhekiswe kuyo ngamalungu omkhandlu. Uthi ke zingamampungu ngoba umkhandlu waze kahle yonke imigudu eqhubekayo ngodaba lesikhwama kuze kube manje. Ezindabeni ze1KZN TV kubi uNkosi Mthembu kwaSokhulu.
Uzobekwe kusasa endlini yakhe yokugcina lo bekade elisekela kaMqondisi ofisi likaNdunankulu esifundazwe saKwaZulu-Natal ongasekho uZakhele Mnqayi. Umkhweyi oke waba yimeya yaseMhlathuze ngaphambilini ushone emva kokungeniswa esibhedlela kade elimale engozini yomgwaqo eyamehlela ngaseRichards Bay nyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal. Kulindeleke ukuthi abekwe endlini yakhe yokugcina kusasa uZakhele Mnqayi enkonzweni ezobeke ibanjelwe enkundleni ezemidlalo iEllis Park Hongoye kwahlangezwa. Umnqayi ubeliphini likaMqondisi jikelele ehhovisi likaNdunankulu kwaZulu-Natal kanti ke ngaphambilini uke waba-ke ngusekela sihlalo weqembu le-ANC kwisifunda iMosadlala waphinde-ke waba yimeya kumasipala uMhlathuze. Umnqayi ushonile esibhedlela kulandela ingozi yemoto eyenzeke ezintatha zangoLwesine olwedlule eRichards Bay enyakatho nelikaMthaniya. Le nkonzo yakhe-ke kulindele ukubeka ithanyelo lobuholi obuphezulu kulesi sifundazwe kanye-ke nobuholi bokwahlukana kuzo lonke nomphakathi-ke ngokwahlukana kwawo. Siphinde futhi sayitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze-1 KZN TV nazo bekuyihlokwana bekuyizona beyihamba phambili osukwini namhlanje. AmaNazaretha ambathe isigodlo kwakhangela amankengane kontola ezansi kulezindlu kwaNongoma kanti-ke konke kumngomumo ngeComrades Marathon. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zakuleli-ke zivale irandi lu-18.85 emaqhathaniswa nedola semelika libo 20.53 emaqhathaniswa ne-euro libo 24.12 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide lona liwu$2,374 ounce wolo ngahluzo wona bu-79.87 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Amehlo athe nje ukumgadle Bafana Lebogang Motsibo sanda ukuhlukana neqembu belidlalela laseFrance iRC Strasbourg. Inkontileka yalomdlali izophela-ke ukuphela kwelenyanga kanti-ke iqembu seliqinisekile ukuthi ngeke isavuselelwa. UMotsibo usehlaleke iminyaka eli-10 eFrance wafika khona ngo-2014 ngesikhathi-ke esayinwa yilili eseneminyaka eli-18. Leli qembu-ke lambona egijima kwiDambas Football Academy eGoli wahlala kamasizini amabili alandelayo neqembu elincane layo ngaphambi kokusayina kenkontileka yakhe yokuqala neqembu elikhulu. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike siyagoqa bese kuphathele zona nosuku namhlanje nawe ke sophinde sihlangane futhi nisale kahle emakhaya. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.